Isambulo sikaJohane isahluko sokuqala. Isambulo sikaJesu Kristu amnika sona uNkulunkulu ukuba abonise izinceku zakhe izinto ezimelwe ukwenzeka masinyane, ethuma ngengelosi yakhe esibonakalisa encekwini yakhe uJohane, owafakaza ngezwi likaNkulunkulu nangobufakazi bukaJesu Kristu konke akubonayo. Ubusisiwe ofundayo nabo abawezwayo amazwi alesi siprofetho bagcine okulotshiweyo kuso, ngokuba isikhathi siseduze. UJohane kuwo amabandla ayisikhombisa ase-Asiya makube kini umusa nokuthula okuvela kuye okhona, nowayekhona, nozayo, nakomoya bayisikhombisa abaphambi kwesihlalo sakhe sobukhosi, nakuJesu Kristu ufakazi othembekayo, izibulo labafileyo, nombusi wamakhosi omhlaba, kuye osithandayo nowasikhululayo ezonweni zethu ngegazi lakhe, nowasenza sibe ngumbuso nabapristi kuNkulunkulu uYise. Kuye makube yinkazimulo namandla kuze kube phakade naphakade. Amen. Bhekani, uyeza namafu, namehlo onke ayakumbona, nabo abamgwazayo, nezizwe zonke zomhlaba ziyakulila ngaye. Yebo, amen. Mina ngingu-Alfa no-Omega, kusho iNkosi uNkulunkulu, okhona, nowayekhona, nozayo, umninimandla onke. Mina Johane, umfowenu nomhlanganyeli kanye nani ekuhluphekeni nasembusweni nasekubekezeleleni kukaJesu nasesiqhingini esithiwa iPhathimose, ngenxa yezwi likaNkulunkulu nangenxa yobufakazi bukaJesu. Ngangikumoya ngosuku lweNkosi, ngezwa emva kwami izwi elikhulu kungathi elecilongo, lithi, lokhu okubonayo kulobe encwadini, ukuthumele kuwo amabandla ayisikhombisa, e-Efesu, naseSmyrna, nasePhegamo, naseThiatira, naseSadesi, naseFiladelfiya, naseLaodikheya. Ngaphenduka ukuba ngibone izwi ebelikhuluma nami. Kuthe ngiphenduka, ngabona izinti zezibane eziyisikhombisa zegolide, nofana nendodana yomuntu ephakathi kwezinti zezibane, embethe ingubo ekhawula ezinyaweni, ezibophe ngebhande legolide ezibeleni. Futhi ikhanda lakhe nezinwele zakhe kumhlophe njengoboya bezimvu, njengeqhwa, namehlo akhe enjengamalangabi omlilo, nezinyawo zakhe zifana nethusi elikhazimulayo, sengathi zazishiswe esithandweni, nezwi lakhe linjengenhlokomo yamanzi amaningi. Futhi wayephethe izinkanyezi eziyisikhombisa esandleni sakhe sokunene, nasemlonyeni wakhe kwaphuma inkemba ebukhali, esika nhlangothi zombili, nobuso bakhe bunjengelanga likhanya ngamandla alo. Ngathi ukumbona ngawa ngasezinyaweni zakhe njengofileyo. Wayesebeka isandla sakhe sokunene phezu kwami ethi, ungesabi, mina ngingowokuqala nowokugcina, nophilayo. Ngangifile, bheka, sengingophilayo kuze kube phakade naphakade.
futhi nginezihluthulelo zokufa nezehayidese. Ngakho-ke loba okubonileyo nokukhona nokuzakwenzeka emva kwalokhu. Imfihlakalo yezinkanyezi eziyisikhombisa ozibonileyo esandleni sami sokunene nezinti zezibane eziyisikhombisa zegolide yile izinkanyezi eziyisikhombisa ziyizingelosi zamabandla ayisikhombisa nezinti zesibane eziyisikhombisa zingamabandla ayisikhombisa. Isambulo isahluko sesibili. Kuyo ingelosi yebandla lase-Efesu loba ukuthi nakhu akushoyo ophethe izinkanyezi eziyisikhombisa esandleni sakhe sokunene, ohamba phakathi kwezinti zezibani eziyisikhombisa zegolide, uthi, "Ngiyayazi imisebenzi yakho nemizamo yakho yokubekezela kwakho, nokuthi kawunakubamela ababi. Wabavivinya abazisho ukuthi bangabapostoli bengesibo, wabafumana beqamba amanga. Unokubekezela, wakhuthazela ngenxa yegama lami, kawukhathalanga. Kepha nginalokhu ngawe ukuthi uluyekile uthando lwakho lwakuqala. Ngakho khumbula lapho uwe khona, uphenduke, wenze imisebenzi yakuqala. Uma kungenjalo ngiyeza kuwe ngilususe uthi lwesibani sakho endaweni yalo, uma ungaphenduki. Kepha unalokhu ukuthi uyayizonda imisebenzi yamaNikholawu engiyizonda nami. Onendlebe makezwe lokhu akushoyo uMoya emabandleni. Onqobayo ngiyakumnika ukuba adle kuwo umuthi wokuphila osepharadesi likaNkulunkulu. Nakuyo ingelosi yebandla laseSina loba ukuthi nakhu akushoyo wokuqala nowokugcina, owayefile kepha osephila, uthi, "Ngiyakwazi ukuhlupheka kwakho nobumpofu bakho, kanti ucebile, nenhlamba yabathi bangabaJuda bengesibo, kodwa beyisinagoge likaSathane. Ungesabi lokho ozakuhlupheka ngakho. Bheka, uSathane uzakuphonsa abanye kini etilongweni ukuba nilingwe, futhi niyakuhlupheka izinsuku eziyishumi. Thembeka kuze kube sekufeni, ngokunika umqhele wokuphila. Onendlebe makezwe lokhu akushoyo uMoya emabandleni. Onqobayo akasoze oniwa ngukufa kwesibili." Nakuyo ingelosi yebandla lasePhegamu loba ukuthi nakhu akushoyo onenkemba ebukhali esika nhlangothi zombili, uthi, "Ngiyazi lapho wakhe khona, lapho kukhona isihlalo sobukhosi sikaSathane. Nokho ulibambisisile igama lami, kawuphikanga inkolo yami nasemihleni ka-Antipase, ufakazi wami othembekayo wami, owabulawa phakathi kwenu lapho uSathane wakhe khona. Nokho kukhona okuyingcosana enginakho ngawe, ngokuba unabo labo ababambisisa isifundiso sikaBhalami owafundisa uBalaki ukuphonsa isikhubekiso phambi kwabantwana bakwa-Israyeli sokuba badle okuhlatshelwe izithombe nokuba bafebe. Futhi-ke nawe unabo ababambisisa isifundiso sikaNikholawu ngokunjalo. Ngakho-ke phenduka, uma kungenjalo ngiyeza kuwe masinyane, ngiyakulwa nabo ngenkemba yomlomo wami.
onendlebe makezwe lokhu akushoyo umoya emabandleni. Onqobayo ngiyakumnika okwemana elifihliweyo, ngimuphe itshe elimhlophe, nasetsheni kulotshiwe igama elisha elingaziwa muntu, ngolamukelayo kuphela. Nakuyo ingelosi yebandla laseThiyathira loba ukuthi, nakhu ekushoyo indodana kaNkulunkulu enamehlo anjengamalangabi omlilo, nezinyawo zayo zifana nethusi elikhazimulayo, ithi, ngiyayazi imisebenzi yakho, nothando, nokukholwa, nokukhonza, nokubekezela kwakho, nokuthi imisebenzi yakho yokugcina miningi kuneyokuqala. Kepha nginalokhu ngawe ukuthi uvumele owesifazane uJezebeli ozisho ukuthi ungumprofethikazi afundise adukise izinceku zami ukuba zifebe zidle okuhlatshelwe izithombe. Ngamnika isikhathi sokuba aphenduke, kepha kavumi ukuphenduka ekufebeni kwakhe. Bheka, ngiyamphonsa embhedeni, nabaphinga naye ngibaphonsa ekuhluphekeni okukhulu. Uma bengaphenduki emisebenzini yakhe, ngiyakubulala abantwana bakhe ngokufa. Amabandla onke ayakwazi ukuthi nginguye ophenya izinso nezinhliziyo, futhi ngiyakumnika yilowo nalowo wenu ngokwemisebenzi yakhe. Kodwa ngithi kinina eniseleyo eThiyathira, nonke eningenaso lesi sifundiso, eningakwaziyo okujiluleyo kukaSathane, njengabakushoyo, kangiphonsi phezu kwenu omunye umthwalo. Kepha lokho eninakho kubambisiseni ngize ngifike. Onqobayo nogcina imisebenzi yami kuze kube sekupheleni, lowo ngiyakumnika amandla phezu kwezizwe. Uyakuzibusa ngentonga yensimbi, ziphahlazwe njengezitha ezibunjiweyo, njengalokhu nami ngamukeliswa nguBaba. Futhi ngiyakumnika inkanyezi yokusa. Onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni. Isambulo, isahluko sesithathu. Nakuyo ingelosi yebandla laseSadesi loba ukuthi, nakhu akushoyo onabomoya abayisikhombisa bakaNkulunkulu nezinkanyezi eziyisikhombisa, uthi, ngiyayazi imisebenzi yakho, ukuba unegama lokuthi uyaphila, kanti ufile. Vuka ulinde, uqinise okuseleyo obekuza kufa, ngokuba angifumananga imisebenzi yakho iphelelisiwe phambi kukaNkulunkulu wami. Ngakho-ke khumbula ukuthi wamukele wezwa kanjani. Kugcine uphenduke, ngokuba uma ungalindi, ngiyakuza kuwe njengesela, kawusoze walazi ihora engiyakuza ngalo kuwe. Kepha-ke unamagama ayingcosana eSadesi alabo abangangcolisanga izingubo zabo. Bayakuhamba nami bembethe okumhlophe ngokuba bafanele. Onqobayo uyakwembathiswa kanjalo izingubo ezimhlophe, negama lakhe angisoze ngalesula encwadini yokuphila, negama lakhe ngiyakulivuma phambi kukaBaba naphambi kwezingelosi zakhe. Onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni. Nakuyo ingelosi yebandla laseFiladelfiya loba ukuthi, nakhu akushoyo ongcwele, oqinisileyo, onesihluthulelo sikaDavide, ovula kungavali muntu, novalayo kungavuli muntu, uthi,
Ngiyayazi imisebenzi yakho. Bheka, ngimisile phambi kwakho umnyango ovuliweyo, ongenakuvalwa muntu, ngokuba unamandla amancane, kanti waligcina izwi lami, kawuliphikanga igama lami. Bheka, ngiyakubakhipha esinagogeni likaSathane abazishaya abaJuda bengesibo, kepha beqamba amanga. Bheka, ngiyakubenza ukuba beze bakhuleke phambi kwezinyawo zakho, bazi ukuthi ngikuthandile. Ngokuba ulilondile izwi lokubekezela kwami, nami-ke ngiyakukulonda ngehora lokulingwa, eliyakufika ezweni lonke lokulinga bonke abakhileyo emhlabeni. Ngiyeza masinyane, bambisisa lokho onakho, ukuze kungabikho muntu okwamuka umqhele wakho. Onqobayo ngiyakumenza abe yinsika ethempelini likaNkulunkulu wami, futhi akasoze aphuma khona. Ngiyakuloba negama likaNkulunkulu wami phezu kwakhe, negama lomuzi kaNkulunkulu wami, iJerusalema elisha, elehla ezulwini kuNkulunkulu wami, negama lami elisha. Onendlebe makezwe lokho akushoyo uMoya emabandleni. Nakuyo ingelosi yebandla laseLaodikeya loba ukuthi, nakhu akushoyo u-Ameni, ufakazi othembekayo noqinisileyo, ukuqala kokudaliweyo kukaNkulunkulu, uthi, ngiyayazi imisebenzi yakho ukuthi kawubandi, kawushisi, sengathi ngabe uyabanda noma ushise. Ngakho-ke njengalokhu uyisivivi, ungashisi ungabandi, ngiyakukuhlanza uphume emlonyeni wami. Ngokuba uthi ngicebile, kangiswele lutho, kanti kawazi ukuthi ungolusizi, nowokuhawukelwa, nompofu, nophuphuthekayo, nohambaze. Ngiyakululeka ukuba uthenge kimi igolide elihlanzwe ngomlilo ukuze ucebe, nezingubo ezimhlophe ukuze wembathe, kungabonakali ihlazo lobuze bakho, nomuthi wamehlo wokugcoba amehlo akho ukuba ubone. Bonke engibathandayo ngiyabasola, ngibalaye, ngakho-ke shisekela uphenduke. Bheka, ngimi ngasemnyango ngingqongqotha. Uma umuntu ezwa izwi lami avule umnyango, ngiyakungena kuye, ngidle naye, naye adle nami. Onqobayo ngiyakumnika ukuba ahlale nami esihlalweni sami sobukhosi, njengalokho nami nganqoba, ngahlala noBaba esihlalweni sakhe sobukhosi. Onendlebe makezwe lokho akushoyo uMoya emabandleni.